Mamakho. Utata wakho yena uhlala bana ubusiswa kuphi? Wenzani? Ake sabe sepha kuyi. Simbuza kutheni lento kuyeka ulale. Uza Paul. Uza. Hey. Uza chaza. Hayi kwathini? Uza. Ulimali. Yaba ke sakuleka sasibambela wena. Uthela manje esikoleni? Alarm akhange ikhale. Uvusa i-alarm wena? Hey. Kanjani? Phela khala kalam. Eyam. Uhlala wedwa? Uhlala nobani? Wena kusabusisi wakho? Uhlale lapho kwenye ikamela. Ebusuku? Uyahlala ngapha yena? Utata manje usemakhaya. Uthini? Usemakhaya, ke ngobendala naye, ke ngosizo. Ulova isikole ngithatha ngapha wena? Sondela. Uthatha kwephi address? Ngaphaya kwesastrata. Sondela uzochaza. Khona ngeke. Yeah. Akulapho kufutshane. Inamba bani? Uzochaza. Afuna uza kum. Akulapho kufutshane. Ngiyabuza afuna uza kum. Ithini address uhlala khona? Somewhere up, don't somewhere up. Ithini address yakho kwethini? Angikoshonga abayithi. Madoda. Yekwathi urete hloko? Awuyazi address uhlala khona? Angikhoshonga abayithi. Sakuthola futhi estrateni kuba nenkinga yithi amapatrol papa lento lenzi bangithola hey wena into yenzayo ndoda uzala yini uzala usungiphaza uzala mina ngisiphoyisa ngabaleki mina phela ngisiphoyisa uze uthi kwenza la Ngithi alarm akhange ikhale. Awusenayo losijwayela. Lo makusole uyabaleka. Uthela ungafuna esikolweni yayizapha. Awuyafuna esikolweni. Awubikhona lapha ngikhona lapha ngizophuma. La emsebenzini. Ngoba isikhathi mbo. Ethi ngicade lethi phakathi uyenza. baba umisa esikoleni manje awu uyi-1 nje phela alarm Awubuze lo mfana bakuthena ngayo. Yebo abaqhoza ke la kodwa wena ufuna esikolweni. Kuthela ufuna esikolweni. Kuthela ufuna esikolweni. Okay. angiyisa ku-diarini ukhansela ngidila naye Mama kuthela ufuna esikolweni. Alarm ngiyaphendula. Okay ke ngoku. Uhlala kwephi address? Okay. Uhlala kwephi address? Angibike ngithi. Uyazibona kodwa ukwazi ufuna kwebani? Kodwa ufuna hawu I love you. ulovile. Xa ulapha ulovile.